Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. To my fans on TV, you go Ultra Bar, keep it to a Premiership, Richards Bay 2, Orlando Pirates 2. I'm joined by Frank the Beekeeper. Sibingelele Sithibo, sibingelele abalandeli kakhulu amabhakani. Sure man. Ezimnyama ngenkane kamagebhulu ezagebhulu umhlaba kamasipala zabhekisa phezulu. Hayi. Kusebholeni laba. Ngize ngisho ngithi ziyalila ziyamporoma. Yeah, so bathi ngesilungu it is what it is. Yeah, it is. Yeah, and i-draw mfethu leya namhlanje awukho umehluko between yona nelusi for us ezamabhakaniya. It's like isidliwe man. Yeah. I understand because bese expect ukuthi amanye amathimu angasibambela lo nogwaja kagesi weSundowns but ngapha thina siya drop ama-point. You understand? Yeah, but anyway zikhalile. Yeah. You understand? Sizokhomba ubani sizothini because i-scheme besi right. Ubuyiswe lesi esika 5-0 lesi bezidlala ngaso nani ne-Arrows. Yeah. So njengamanje sizokhala ngani? Sizokhala mhlambe ngama-substitute sithi bengamelanga bekhiphe uApolisi befake umlungu. Yeah, lapho ucoach wethu singasho setwenza iblunder because besidliwa. Kufanele si-attack mfethu siphushele ukuthi sithole igoal. So umuntu oyena kade phusha okorayo uyamkhipha mfethu ufaka umlungu. Lapho angazi maybe uzosichazela mhlambe umjita ulimela sazi. But if akalimalanga just uyamkhipha nje ayi lapho ugangile mfethu. Plundering. Yeah. The plan. Kodwa nje into engayisho mabhakaniya kusayiwa phambili. Indlela isaseyinde mfethu. Ukujabula kuyashintshana. Inkapi zami ijabule kakhulu lapha. Umthu. Ya inkapi zami ijabule. Akabonisi. Hayi lo. Hayi into engithanda ngayo inkapi yami ijabulela ngaphakathi. Ijabulela ngaphakathi. No. Kwezama rivals mfethu kumele ihlezi imile indaba yama-rivals. Into engisho mabhakaniya abehlise nje umoya. Uyamthola Sithibo. Into engayisho mfethu njengamanje i-different between thina ne-Sundowns i-1 point. Angithi i-1 point. And le 2 games in hand, i-2 games in hand, not points. Yeah. So okusehlele nabo ngabehlele. You understand? Singa-expect ukuthi bazodrawa bethi ba 1-0. Anything can happen amagame asasemaningi. Anytime. Amajita asazodlala le ngaphandle. Azodisturbeka nawo njengoba nathi sidisturbekile. Understand? Into engayisho nje mabhakaniya inani. Once a pirate, always a pirate. Yeah. Relaxan. Yeah. Zisazokhala. Yeah, isazokhala. Asemaraba start. Sesiyophodla ngawo lamlambo. Siyophodla ngawo lamlambo. Siyofaka lapha amagoli noma u6. Yokhipha isibhongo. Into engayisho Sithibo nje ukuthi nje cha shilo sakusasela. Thank you everybody. Thank you. The friend